uTimothewu wokuqala isahluko sokuqala soqala ufunda evesini lokuqala. uPawulu, umpostoli kaKristu Jesu ngomyalo kaNkulunkulu umsindisi wethu noKristu Jesu ithemba lethu. kuTimothewu, umntanami ngesiminya ekukholweni, makube kuwe umusa, nesihawu nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba nakuKristu Jesu iNkosi yethu. Njengokuba ngakutshela mhla ngiya eMakedoniya ukuthi wohlala e-Efesu, ukuze uyale abathile ngokuthi bangafundisi okwahlukileyo, futhi banganaki izinganekwane nezindaba zolibo olokuzalana ezingapheliyo, ezingaba ukuphikisana kunokuba ziqhube isimiso sikaNkulunkulu esesekukholweni. Ngenza njalo namanje, kepha umgomo womyalo uluthando oluvela enhliziyweni emhlophe nakunembeza omuhle nasekukholweni okungazenzisiyo. Abathi abanye bephaphazile kulokho baphambukela ekukhulumeni okuyize, befuna ukuba babe ngabafundisi bomthetho, ingani kabaqondi abakushoyo nabaqinisa ngakho begomela. Siyazi kambe ukuthi umthetho muhle nxa umuntu ewusebenzisa ngokomthetho, ekwazi lokho ukuthi umthetho awumiselwe olungileyo, umiselwe abangenamthetho namahlongandlebe, abangamesabi uNkulunkulu, nabayizoni, abahlazisayo, nabadumazayo, nababulali bawonina, nababulala abantu, nezifebe, nabesilisa abalalanayo, nabathumba abantu, nabaqambimanga, nabafungela amanga, noma kungakhona okunye okuphambene nesifundiso esiphilileyo ngokwevangeli lenkazimulo kaNkulunkulu obongekayo, engaphathiswa lona mina. Ngiyabonga owangenzela amandla uKristu Jesu iNkosi yethu, ngokuba wathi ngikholekile engimisa enkonzweni, noma kade ngingohlambalazayo, nozingelayo, nohluphayo, kodwa ngahawukelwa ngokuba ngakwenza ngokungazi, ngokungakholwa. Kepha umusa weNkosi yethu wavama kakhulu kanye nokukholwa nothando olukuKristu Jesu. Likholekile lelizwi, lifanele impela ukwamukelwa ukuthi uKristu Jesu weza ezweni ukusindisa izoni engingesikhulu kuzo, kepha ngahawukelwa ngalokhu ukuze uJesu Kristu abonakalise kimi engingesikhulu konke ukubekezela kwakhe, ngibe yisibonelo kwabasazokukholwa nguye baze babe nokuphila okuphakade. Kuyo iNkosi yaphakade engabhubhiyo, enganakubonwa, uNkulunkulu yedwa, makube ludumo nenkazimulo kuze kube phakade naphakade. Amen. Lo myalo nguthwesa wena mntanami Timothewu ngeziprofetho ezandulelayo ngawe, ukuze ulwe ukulwa okuhle ngazo, unokukholwa nonembeza omuhle, okuthe abanye bekulahlile bafelwa umkhumbi wokukholwa, abakubona oHimenewu no-Aleksandru engibanikele kuSathane ukuze balwaye ukuba bangahlambalazi.